Uma mina ngiyisusa inamba yakhe efonini yakho, ngizomsusa kanjani yini enhlizweni yakho? Amazi umunye umuntu wesilisa ngaphandle kwakho. Kwayini mina ngizazi nginje? Yayizwa lonto. Eyakho nengane. Ngizokuthemba kanjani kuyona yonke lonto? Awazi ukukhuluma lento ekhulumayo. Awazi ukungitshela lento ngitshela yona. Kodwa mina le ndaba yakho nengane nami angazi ngizoyimisa kanjani. Ngiyacela ngicabanga yenzi lonto. Ngiyazi ufuna ukuthi ngikucabangele njengoba ucabangela nawe. Kodwa mina uyayicabangela yini mina eyami imizwa? Uyangicabangela yini mina ukuthi ngizizwa kanjani? Mina abantu abayazi indaba yami nawe baphinde bayazi indaba yakho nalomuntu. Mina uthi bangithathe kanjani?